Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho ufana naye. Kule ngosi ke sigcinane ngomgqibelo kule ngosi. Ngiyathanda ukuthi ngixolise, kukhona abathi ngimisquoteile ngasho elinye ivesi esikhundleni selinye. Ngiyacela ningixolele kakhulu ngiyaxolisa. Asidluleke lapho siye enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje, intshumayelo yasentabeni yenkosi yethu uJesu. Ngasho ke ngelinye ilanga namhlanje ngiyasho, ngiyophinda ngisho uNkulunkulu engivumele ukuthi uma wenza uMathewu chapter 5 noMathewu chapter 6 noMathewu chapter 7 uyongena ugijima ezulwini, ngoba intshumayelo leyo eyashunyayelwa inkosi uJesu. Kodwa mangikuwonishe ngokukhulu ukusheshsha ukuthi ayilula, inzima leya ntshumayelo. Abantu bayiphendula basho konke abafisa ukusho ngayo, njengokuthi nje uma ushaywe esihlathini sakho esinye lethe esinye ushaywe kusona, bakushintshe bakwenza okunye kanti uJesu wayesho kona lokho. Ngakho-ke bangcwele, lithatha izwi lenkosi njengoba linjalo, uvumele umoya ongcwele alihumushe kuwe, ungazihumusheli wena, ngoba uyothola isijeziso ngosuku lokugcina. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Singena-ke kuyo le nkonzo intshumayelo yasentabeni chapter 5. Nokho-ke siqedile ngo-chapter 7. Sizongena-ke ku-chapter 8. U-chapter 8, uverse 8 esingena kuyena. Siqedile ngo-chapter 5. Singena ku-chapter 5 verse 8, intshumayelo yasentabeni. Kanti uyabona ukuthi ngidideka kanjani? Ngeke ngidideke nje esikhaleni. Kahlehle izinto ezisekhanda ziningi ngendlela emangalisayo. Uma ungaba secathulweni zami, abantu abawu-9,700 ngempela bebhekwe umuntu oyedwa, ikhona impilo kuleyo ngqondo. uNkulunkulu yedwa othi unemicabango eminingi ngaphezu kwesihlabathi solwandle, athi usicabanga sonke ngesikhathi esisodwa. Hayi mina ngikwazi nje ukucabanga abantu ababili ngesikhathi esisodwa, ngicabanga abemunye. So-ke nina-ke niholwa yileyo ngqondo-ke niwu-9,700. Hayi ngixoleleni bafowethu, kanti neminyaka-ke isihambile. Kade ngangibadla okhisimusi, abaningi benu babengakazalwa ngidla okhisimusi. Asidluleke, masikhuleke singene enkonzweni yethu. Siqala ivesi elisho uverse 8 kuyena uMathewu chapter 5. Masiguqe ngikhuleke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siphambi kobuso bakho sibonga ukusigcina kuze kube manje. Ngiyacela ukhulume ngezwi lakho moya ongcwele, zambule sizwe lokho kusenhlizweni yakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizofunda-ke uMathewu chapter 5 verse 8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, ukuba baya kubona uNkulunkulu. Leli verse nje lisibonisa ukuthi khona abantu abangeke bambone uNkulunkulu. Kanti maningi amavesi ashoyo ukuthi awukwazi ukubona uNkulunkulu uphile. uNkulunkulu-ke nendodana yakhe uJesu Kristu, labo asekabe wabathatha wababonisa izulu nesihogo, bathi akabhekeki ngenxa yezono zakho. Akabhekeki ngenxa yezono zakho. Iyona-ke inkazimulo leyo seyithola kanye naye abaseRoma chapter 8. Ngicabanga ukuthi uverse 17 osho njalo ukuthi siyokumukela inkazimulo naye. So-ke uma samukela inkazimulo naye, ngeke nathi sibhekeke kubantu abayizoni. Uyobuka iy'nyawo ugcine lapha, ungakwazi ukuphakamisa amehlo. Ngenkazimulo esiyithola kanye nenkosi yethu uJesu. Oh, I'm longing for that day. Hey, lolo suku ngililundele. uNkulunkulu wami akangisize, angilonda angigcine. uNkulunkulu wami makakusize nawe, akulonda akugcine. Umkhuleko wami loyo, khona sizombatha sithole lenkazimulo. Ngakho-ke lithi lelizwe, babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba baya kubona uNkulunkulu. Ukumbona nje, umbone nje, just to have a look at him, isimangaliso leso. Kodwa uzobona abanjani?
abanenhliziyo ehlanzekileyo. Injani yakhe inhliziyo? Injani yakhe ihlanzekile? Hayi, ake sibukeke amaHubo 24 verse 3 and 4 uthi, ngubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova? Ngubani oyokuma endaweni yakhe engcwele na? Kutishe kuhlangane nakho ukuthi ngokuba bayakumbona uNkulunkulu abanenhliziyo ehlanzekile. Baphendula lo mbuzo, ngubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova? Ngubani oyokuma endaweni yakhe engcwele na? Verse 2, yilowo onezandla ezingenacala nonenhliziyo ehlanzekileyo, angaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Yiloyo-ke uyokhuphukela entabeni kaJehova. Namhlanje sinesithombe sentaba kaJehova okuyibandla leli sikulona. Bese kuba nendlu, ngoba le intaba yendlu kaJehova. So indlu ila kuphuma khona lezi indaba. Indlu ila siqeqeshwa khona ukuze sikwazi ukumbona uNkulunkulu. Ngakho-ke sisentabeni, sisendlini esentabeni kaJehova lapho kubonelelwa khona. Igama leli lebandla engalinika uNkulunkulu ngesikhathi esengibiza sekufanele ngiliqale ngafasta 3 days ngisemkhulekweni ngicela Nkosi igama lebandla lithini wayesenginika kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. So akusinoma ubaniko yokukhuphukela kule ntaba. Akusinoma kubani oyokuma endaweni yakhe engcwele. Kodwa yilowo onezandla ezingenacala. Zinjani izandla zakho? Azinalo nje icala. Usuwake wabashaya. Usuwaya waxolisa kubo. Usuwaxolisa uNkulunkulu wasivuma isono sokuba isiqhwaga wena ushaya abantu bakaNkulunkulu. Uma izandla zakho zinegazi usuwakwabulala, usuzivumela isono sakho sokubulala. Hayi mina ngiyabuza, ngoba liyakhala igazi lisemhlabathini, washo njalo inkosi uJehova Sebawothi umyeni amandla onke wathi, Khayini, Khayini, igazi lomfowenu liyakhala emhlabathini uvulile walamukela. Zinjani-ke izandla zakho? Awubulele nje? Athi omunye hayi cha mina ngibulele. Kodwa lithi izwi lenkosi othukuthelela umfowabo wathi isilimo sembulele. Bangaki bathukuthelela? Mhlawumbe namhlanje kuseni khona ubumthukuthelela. Zingaki idumbu zakho ngenxa yokuthukuthela? Zingaki idumbu zakho ngenxa yamanga? Mawuqamba amanga uyabulala. Banye bethu abanabazali ngoba baqamba amanga bebancane. Bani utshetha ushukela aphike usambulala umzali wakho. Bani ubulalela isitsha aphike usumbulela umzali wakho. Funda uJohn chapter 8 qale ku verse 44 uthi uJesu ningabaka yihlo uSathane ngoba waba ngumbulali wabantu kwasekuqaleni. Kanjani na? Ngoba waqamba amanga wathi dlani kulesi sithelo ngeke nife nokufa uNkulunkulu ubonthi nofana naye. Amanga. Abanye baqamba amanga ukuze baphunyule ezimweni ababhekene nazo. Uyabulala. Usuhambile uxolisa lawo manga. Usubuyisene nabantu oqamba amanga kubo. Omunye kulomshado nje uhlezi phe kwamanga. Kungabe wesilisa ngabe wesifazane. Omunye uhlezi kuleli ikhaya nje waqamba amanga. Uyazi ukuthi mangake livele iqiniso uzoxoshwa. Ngaphi kwalo owaphingayo enganeni zala ekhaya unengane angayizalanga la ekhaya kodwa kwaziwa. Akwaziwa. Hayibo, hamba uhlambuluka endodeni. Hayi enganeni. Ingane iyingxenye yesono ukwazi ukukhuluma enganeni. Kodwa kufanele ukuhlambuluka endodeni. Wamukele mawuxoshwa kuleli ekhaya. Ngoba ngeke ukusiza ukuphila emangeni. Uyibulele le ndoda ifile. Mhlambe wena wondlisa indoda ingane ongesiyona yayo. Amanga lawo ungumbulali. Akekho umbulali onefa ezulwini. Hayi akekho. Akekho umbulali oyongena. Ngubani okhuphuka entabeni kaJehova? Ngubani oyokuma endaweni yakhe engcwele na? Yilowo
onezandla ezingenacala. Awuntshontshanga njengezandla zakho, mhlawumbe webile zinecala lezandla. Izandla ke kahle kahle zinecala nje, umnikazi wezandla unecala. Izandla zizisukelanga, zathunywa, zathatha. Mhlawumbe wadla nje, mhlawumbe ikugula nje manje ngoba wadla ukudla okwebiwe, wadla ukudla ongafanelanga ukudle. Uyagula namhlanje, sesikukhulekele sakhathala ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi, akukho ukuphila. Wenzeni? Udleni? Wenzeni ngezandla zakho? Uyazi wena ukuthi wenzeni? Mhlawumbe into ophila ngayo lo yenzayo. Lithi lingashona nje ilanga, ujaha ukolala phansi kwengubo, uyasebenza ngezandla zakho. Uzothini phambi kaNkulunkulu? Ungumbulali ngalento yenzayo. Sisazoma phambi kwakhe. Ilo naloyo azilande ngempilo yakhe ayiphilile phambi kaNkulunkulu. Izandla zakho azinalo nje icala. Ngiyabuza mina. Mhlawumbe uthisha, Nkosi yami ngiyadabuka. Kade yavala induku esikoleni, wena ushaya izingane. Kodwa kuzoba buhlungu usuqoshwa, uqoshela ukuthi ushaya izingane, kanti wena uzama ukuthi uyayilungisa. Iyeke induku. Uzoyeka kanjani uhulumeni? Noma uzokwenza kanjani uhulumeni ukuthi abuyise izikole avule induku? Uma ningayiyeki induku, khona kuzobonakala ukuthi kuyonakala induku mayingekho. Nithi manibizwe kuthiwa yini kwenze kanje, bese nithi ngoba navala induku. Manje ivaliwe induku wena uyayisebenzisa uyona. Musuyishaya ingane zabantu. Ngona ushaye yakho, lithi iBhayibheli khulisa ingane yakho ngoswazi. Eyakho ufanele ukishaya ayile zabantu. Ngoba bazokubopha uphelele umsebenzi. Bazokubopha, bamthi bande ngicela umkhuleko, ngishaya ingane yabantu ngicela ungikhulekise. Hayibo, ngikhulekele ukuthini mina ngiyabuza nje. Ukuthi ungaxoshwa, ukuthi ungajeziswa, ube wonile. Isono sakhe umuntu siyamfumana isono umuntu. Ubani uyakhuphukela entabeni kaJehova? Ngubani uyokuma endaweni yakhe engcwele na? Yilo onezandla ezingenacala. Mina ngikhuluma ngezandla zakho. Mhlawumbe sikhuluma nje zipendiwe, wafakwe izipho zokufakela umkhwebesha medi lapha. Banye baze bapende ngento ewukliye, ngabe betonta kubonakala. Ziyatiyobezela izipho zakho, siyabona ukuthi uyayipenda. Kungabe owesilisa, ngabe owesifazane, akukhathalisekile lokho. Uhleka ngani? Ngegolide. Hleka ngegolide, igolide likaJehova. Khipha izinyo legolide, khipha, awudalwanga nalo. Kuningi mongcwele uyakuthinta, uyakutshela manje uthi njengalokhu kwakho. Zinjani izandla zakho? Azinalo icala. Ufike esitolo uyothenga into, keep off price, enye imali oyinikeze lokudayiselayo. Zinjani izandla zakho ngempela? Mase ukhuluma iqiniso. Mina ngiyafisa ukwazi. Zinjani? Yini pho ungabhukhela ukuvuma izono zakho? Bhukha, uvuma izono zakho. Yilo nezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Ungaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni. Abanye baqamba amanga ngisengishilo, befuna ukuphunyuka ezimweni ezithize. Ngawuphenduleli umphefumulo wakhe emangeni. Ngoba sisazoma phambi kaNkulunkulu. Inhliziyo yakho mayihlanzeke. Ngicela sizobe sisidudule leso sihloko. Ngoba isikhathi sesinje ukukhuluma ngokuhlanzeka. Bengisathi into okuseduze nakho ngoba siholwe yilo lelo gama. Ungaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni. Uthi umphefumulo wazi iqiniso uthula, wazi ukuthi uJesu Kristu indlela neqiniso nokuphila. Uphendule wena umphefumulo wakho uphendulele emangeni. Ungafungi ngenkohliso. Abantu bafungayo bayakuthanda. Afunga umuntu kanti wenzela ukuthi umethembe kanti ufunga ngenkohliso. Yekani ukufunga, ngeke kukusize ngalutho. Ngoba uzozithola usuwona nje, funga ngenkohliso. Asiphileni bafowethu
siphile impilo engcwele, sihambe enyathelweni zenkosi uJesu. uJesu uyakuthanda ngendlela emangalisayo. uJesu akafuni ngawe futhi akafuni nawe. Akafuni, uyakuthanda, wakuthenga ngegazi elinenani elikhulu. Babusisiwe-ke abanenhliziyo ehlanzekileyo ukuba ibona abayokumbona uNkulunkulu. Ihlanzekile inhliziyo yakho, ayinalo igqubu, ayifisi into yabantu. Injani inhliziyo yakho? Athi uJeremiya, imbi iyakhohlisa, ngubani ongayazi? Inhliziyo iyakhohlisa, inhliziyo imbi. Mayikhohlisa umnikazi wayo kusho ukuthi imbulele. Hayi, kulungile, ngicela ukuthandaza. Simbonge uNkulunkulu, simbonge uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, noNkulunkulu Umoya Ongcwele. Sibabonge ngenkonzo sesebesiphe yona. Mangiguqe ngikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, sisondela kuwe. Ngikhumbula bonke abantwana bakho abasemkhosini, banabo ubaqinise. Ngikhumbula bonke abagulayo baphilise. Ngithuma izwi lakho ngokweHubo 107:20, bayaphiliswa njengamanje. Ngikhulekela bonke abasey'nkingeni, basize bavuleka amehlo, bazi ukuthi inkinga iphela ngokuphonswa kuwena. Awuyiphonsi-ke inkinga ungakamvumi uJesu ukuthi uyinkosi. Awuyiphonsi inkinga zingavunyiwe izona. Bese uyaqala umuntu enze izwi lokuphonsa inkinga zakhe zixazululeke. Siyakubonga Nkosi ngakho konke. Size abantwana bakhe ezindaweni zonke balizwe izwi lakho balenze. Udumo lonke silinikeza wena izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike sesifikile emaphethelweni enkonzo. Njengokujwayelekile kubaba uNsibanda siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.